Dumelang, sanibonani, igama lami uLungile wakwaMasondo from Ezomphakathi newspaper. Namhlanje-ke sila kaDahaboy Auctioneers. Njengenjwayelo phakathi kweviki, siyaye sikumeme singene nawe la ngaphakathi sikukhombise zonke izinto esisuke sinazo ezizoba khona kuleyo auction elandelayo. This coming Saturday sine auction ake futhi again ngomhla ka-16 njengoba bevula ngo-8 ekuseni, i-auction iqala ngo-10. So mina nawe sizongena la ngaphakathi ngikuplake ngayo yonke into ekhona ozokwazi ukuyithola on Saturday. Ngilandele.
Siyabonga-ke bafethu ukuthi nisiphe indlebe niphinde futhi nisiphe namehlo ukuthi sinibonise yonke into ekhona la ngaphakathi. Sesiyaphuma-ke thina njengoba sesiqedile ukunikhombisa yonke into. Nabo sofa, nama-microwave amahle kanjalo namakhabethe, yonke into esithe sanikhombisa yona la ekhaya namhlanje sithemba ukuthi uthokozele ukuthi ukwazi ukubuka. Ukhumbuleke uma kuwukuthi umuntu okude mhlambe uzizwa ngazuthi uzoba nenkinga, khasini labo-ke ku-Facebook uthi Daggaboy Mkhondo ukwazi ukuthola yonke into abasuke beyifake kwi-auction. Akukhathalekile ukuthi kufanele uthuze la kwi-auction uzothenga. Kulaba abaseduzane kune-auction this coming Saturday ngomhla ka-16. Ungakwazi ukuthi uze la ekhaya uzothenga yonke into oyifunayo kuloku esesithe sanikhombisa kona. Ukhumbuleke ekhasini labo abaka-Daggaboy ku-Facebook kunane-link ekhona laphaya kwi-bio yabo, i-link yabo ye-WhatsApp. Ukhona futhi nenombolo ongakwazi ukuthi ubathinte kuyona la ozobe usukhona khona ukubuza noma ngabe yini ofuna ukuyibuza la kwa-Daggaboy Auctioneers. Mina nani asiphinde sihlangane ngesikhathi esifanayo. Asithembe ukuthi-ke nithokozele konke sinibonise kona namhlanje. Siyabonga.